Siyakuzwa-ke mfowandawonde. Cha, ake sibhebhe nabanye phela usizwe nabo ukuthi bathini kulolu daba nenkosi izwe kahle ukuthi bathini. Nduna yami, eh nawe nkosi yami. Nginombuzo enginawo engifuna ukudlulisa kusibalo wami, engifisa ukumbuza wona ukuthi wenze njani ngenkathi ethola udadewethu embamba oqotsheni enanangu umfowethu mina engingamaziyo ngoba phela mina umuntu engimaziyo usibalo wami. Ngifuna usibali wami angichazele kahle ukuthi sibali isiphi isinyathelo osithathile ngenkathi ufica udadewethu elele nendoda embhedeni. Lokho nje nkosi yami engifisa ukwazi. Nkosi yamakhosi. Eh umbi ngoba lolu daba ngikhuluma inhliziyo igayibo. Angimuhle kabi esenzo esenzo umkami. Ba lo mbuzo ongibuza wona uyimbudanda apha kimi. Dadewethu, yini le ngizwayo ekuthiwa yenzekile thina sakukhipha emagcekeni akocele sikuthembile ukuthi uyohamba uyosimela laphana kwamkhwenyana kodwa wena usutholakala endlini kamkhwenyana utholakala nomuntu wesilisa yini le Angikaze mina ngize ngilale nomunye umuntu ngaphandle kwamyeni wami. Sifunani khona? Angazi lutho mina, angazi nje kwakona ukuthi ufuna la angazi lutho, angazi angikaze nje. Wena-ke ukhula ube ungizwa kangcono ngoba sikhule nawe. Sikhule nawe kusukela sibancane, mina angikaze ngizibone ngibandakanya nomuntu nomunye umuntu wesilisa ngaphandle kukababa uNdawonye. Azokhuluma la masiba la. Khuluma into engekho. Usuzowazi ngibe ngibambile. Oh oh oh. Hey yongixolela Nkosi yamakhosi. Yongixolela Nkosi yami. Akukhulunywa kanje nenkosi. Akukhulunywa nje kanje sokuhlawulisa kukhipha izinkomo. Sisigcawini la. Ngiyaqala ukubona ngisukelwa kanje kuthiwa ngidla umfazi womuntu. Ngidla umfazi womuntu mina ngize ngilethe esigcawini. Ingani silapho? Angazi mina indawo lokusuka ngani. Kanti ngidla umfazi yazi lozobulala umuntu ngempela into engizoyenza ukubulala Awukwazi umuntu. phela ukukhuluma kanjani. Hey ngingalokothwa mina. Hayi. Ngingalokothwa mina. Ngiyakhuza. Ngihambe inyanga yami yokuboshwa. Hey. Indawo yenkosi la, khona inkosi la. Oh uyavuma ukuthi kulungile ukuthi ngilethwe la. Cha, ngithi awukwazi ukukhuluma Bazongibheka kanjani. kanjani kuthiwa ngidla abafazi babantu yonke kule ndawo uzwazi ukuthi kule yonke lesigodi ukuthi ngidume ukudla abafazi babantu. Naye enkosi ngizophakamisa ukubonga ekutheni ukhuze eh isizwe sami ekutheni sijijelane ngamanzi. Akekho umuntu engimvunayo kulento ngoba ngiyaphikisana akekho ovuma icala okusho ukuthi mina ukungangiboni kwami ngizothatha isinqumo esisodwa sokuthi esizweni sami ake nithi ukuxoxa kancane nonke nibuye senizokhuluma into ecacile. Hayi bayadelela la. Inyanga yonke nje ngiyasuka la nibonakala mase nizokhuluma into eqondile. Nkosi yamakhosi. Ibuhlungu inhliziyo yami kakhulu. Ibuhlungu inhliziyo yami. Nenkosi angazi noma nqobile umthetho. Kulungile-ke. Ngoba-ke sesithenjini. Oh. Le ndoda le Akaze aba khona kaZulu. Futhi ayisoze aba khona. konjini manje iqedisa. Ndawonye ayikaze yenzeka le nto kulokho nje kwathi inhlo endaweni yami noma esizweni sami ukuthi ubazi athathe amadoda amabili. Hayi kunjalo. Yinto engeke ize yenzeke. Ngiyakuzwa Nkosi. Ngokukhulu ukuyithoba phambi kwakho naphambi kwabahlali bonke basendaweni basesizweni sami Nkosi. Mina ngokwami bengake kucabange ukuthi ngithathe isithembu. Ngoba kuyihlazo elingephikwa, kuyihlazo elingenzekanga ngisho emandulo nangesikhathi sabokhokho bethu ukuthi abantu besifazane bathathe isithembu. Ngeke size sihambisane nohulumeni. Asikwazi ukwenza izinto ezizoqhatha namasiko ethu. Ngakho-ke nkosi yami, umyeni wami ngiyamthanda. Futhi angiziboni ngiba nomunye umuntu wesilisa. Kodwa ngokungisola kwakhe lokho ukuthi mina ungibambe oqotsheni, ngizodinga ukuthi umndeni wami uthathe iy'nyathelo ngalokho. Ntombazane, ngiyasizwa isikhalo sakho esimayelana nokuthi uhlawule noma kube khona into ekhishwayo ngokuthukwa kwakho. Kodwa nje engingakusho ukuthi umyeni wakho ube nezwe elibi lokuthi athi kufanele wena ube nawo amadoda amabili, okusho ukuthi akufunakali ukuthi kuhlawule umuntu oyedwa, bobabili kufanele kube khona isinqumo engisithathayo ngiyilandelele ukuthi lento. Mina nami siyabuya ukuthi ayingeke kade ngiphupha. Hawu. Oh, kade ngiphupha. Eheni. Oh, nali ishwa. Ngiphaphame yona le ndoda le, ha ha ha. Hawu. Ngiyaxolisa nkosi, hawu, ngiyaxolisa. Uyadelela. Ngiyaxolisa. Uyangizwisa? Hawu, ngiphapha ebengaginiwe umngama. Hawu, ngiyaxolisa mngama. Isikhathi sami esingaka, ngiyeke into zami. Le nto ngathi beyenzeka ngempela. Hey, kumele ihlawule. Yazi, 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 ngapha ndawonye. Kumele ihlawule le ndoda. Ubuphupha. Ngiphaphamile. Ubuphupha. Njengoba Hayi, yenziwa le. Hayi, yenziwa le. Ayikho nonsense yodwa, nenkosi yakhona, induna yakhona, nebandla, nonsense yodwa le. Kumele uhlawule ndawonye. Woza la ndawonye.